Also, during clubs, come forward. I-talent elincane ngaleyo ndlela ethayini ukuthi you guys are always rotating the same DJs over and over. Njalo ngama-weekend, it's the same DJs. I-talent elincane ngale ndlela yokuthi alikho la eThekwini i-talent lokuthi umuntu ayi-showcase. I'm sure bakhona o-DJ bepiano abakhona la eThekwini abancane abangaziwa abalidinga i-experience, not even to be paid, to be recognized for experience. Ahamba yodlala eAza, ahamba yodlala eReach, ahamba yodlala eLive. Like, we don't have talent la eThekwini ngaleyo ndlela ukuthi you guys are always rotating the same DJs. Lapho the same DJs are putting ama-taglines of the other DJs that are very much good and deserve ukuba behind kwi-deck ye club. But abanikezwe ithuba yethu ama-taglines abo ayadlalwa each and every weekend. Hey, welcome, Bafethu. You're watching Depan Online with Fly Machine. This has sparked a huge debate among our artists, especially the DJ, Guma social network, also Naguma WhatsApp group. Usisi uyaphawula la ukhala ngendaba yo DJ ukuthi nekuzodlala DJ about. All right, first of all ngizoqala nje ngibeke kanje le ndaba ukuthi iTheku inkinga yalo kokuqala lincane. Okay, nendawo thina singayibona ngazi ukuthi ziningi indawo zokudlala noma zokuperforma noma mhlambe zokuba o DJ kanti zincane. Ake sibuke nje eGoli. iGoli likhulu kakhulu, iTown iJozi nje iyodwa. Inabo Hillbrow, inabo Oakland, inazo zonke le ndawo ezinkulu zizodwa. Iphinde ibe neSoweto nayo eno-Dobsonville, Phiri, Mapetla, Zolamdeni, esibese Vosloorus, phinde si-ede futhi iPretoria nje. So iGoli is very huge and vast when it comes to ama-outlets abantu abangaperforma kubona. And that's why most abantu abaningi befudukela eGoli. So today we're going to try and find ukuthi mhlawumbe ngabe iyiphi solution esingayithola to solve this problem yokuvalela abantu ngaphandle. Yabo? Because it is a problem ukuthi abantu bayavalelana ngaphandle. eGoli bangakuvalela eSoweto kodwa ungaya eVosloorus, ungaya ePretoria. iGoli lino northwest and east. Ne? Likhulu kakhulu iJozi. Likhulu nje isithawa sisodwa nje. Sikhulu sinendawo eziningi futhi, yabo. La ungakwazi khona ukDJ. But apparently la eThekwini the problem A1 yokuthi iTheku lincane. iTheku uthola amakasa nje ngase Komashu, Umlazi, those are huge township ongazama ukuvela wena uHammersdale bancane nakhona akhona ama-establishment kuba leyo family mfethu kuyi-family business nakhona eyodwa eba successful, yabo, njengakoMagapa, yabo. The rest amanye ama-tavern kusokuyinto nje abantu nje abayidlalela nje umusic nje ongena hayi ukuthi music ongena sidingo ongena mhlawumbe enye into eshayayo engifuna ukuyichaza ngale nto engifuna ukuyichaza manje. Yabo nje bangikhuluma ngoMashu kaMashu, uthola kunama-establishment akhona ane certain standards akhona, yabo, ukuthi thina no DJ abakanje sifuna o-DJ abakanje. Kudumile ke manje ukuthi o-DJ abaningi ke abangalithi abantu bangaqashwa, kodwa that's not a right thing to say because kunendawo mina engizaziyo ezinama-resident DJ but hlezi kugcwele ngendlela eyisimanga. But i-issue kasisi la ukhala ngokuthi abantu abaningi badlala into eyodwa. Nami ngiyayazi ke leyo nto, uthola o-DJ badlala nje iset yabo uyayazi, noma ungafika kuphela inyanga noma ungafika kuqala inyanga akusayizoba yi-same set, angena ngayo ngo-8 aphume ngo-9 uzoyenza same thing. I think our DJ most of the time mostly la eThekwini abayifuni into eyi-challenge, yabo. Umuntu akasakwazi ukuthi adlale umusic omusha because mhlambe ngeke bamfila abantu, bamfila ngalo music wakhe siqala ukumfila
sase sibona ukuthi hayi no ngempela usewu DJ, so akasasuki ke kuleyo set of iyona lento engicathi mhlambe enza ukuthi nabo njengoba bama resident DJ abebe besafuna omunye umuntu ozodlala into ecishe isondele kubona, ngoba phela kusho ukuthi kuzophela isopho, kuzophela itorho. Usisi la alright, kodwa ngendlela sebemgqeke ngayo endaweni zobumnandi, bebuza ukuthi mhlambe wake waya yini eclubini, yena uspenda malini eclubini, mapha ama club akawabiza, I mean akawahamba. Ama club aseThekwini wona lawa awabalayo la, Olive, Eden, Rich, yabo. And lapho uthola ukuthi kune circle lo DJ edlala lapho. So right now sangichazela indaba yokuthi iclub, I mean iThekwini lincane, then komashu uzothola ukuthi kule ndawo njengo Artisan, Wiseman, Kize Rooftop, sengikhohliwe lenye la ezansi, yabo. Nazo zincane ezino DJ bakhona ababelieve ukuthi bakhona labo DJ, ibone ngabe mhlambe bazama ukintroduce abanye DJ ukuthi hayi nanga umunye umuntu ongadlala, but nabo benza sure ukuthi ngeke bayenze leyo nto, ngoba mebezoyenza leyo nto kuzophela isonto. So yes, inkinga ikhona, but we need to solve it. Sizoyisolve kanjani? Ngoba phela egcineni ifanele yonke lento ibe nendlela esingayilwa ngayo. Wonke kodwa ama industry anakho ukuvalelana ngaphandle. Njengami nje mina kwi-comedy nje bazame yonke into, yabo. Kuba nalokho ukuthi nje abantu mebebone ngathi sometimes mungafithi kule crew uba senkingeni. Lento le isidina eThekwini nabantu abaningi bafana ukuze uphumelele. Fanele ukhothame, kube umuntu okhothamayo, okhothi asi, ugcina usuthunywa ama-ayisi, uhambe nabo, uhleke kanye nabo, ama-jokes angahlekisi ukuze bakwazi ukufaka. Uma ungakwazi ukwenza leyo nto ngeke uzokwazi ukusurvive eThekwini. Ngeke uzokwazi ukusurvive eThekwini. Uma ungakwazi ukuthi wena ukhothama ubabize ngose mhlawumbe umlungu, yabo, ube khona nje umphathele izinto, ngeke uzokwazi. La eThekwini is not about talent lodwa, it's about ukuthi wena uhamba nobani, uphila nobani. And le wena futhi mesihamba nawo ucontributani kulento esihamba la. Ungabe usuthatha ukubheka nje into ko DJ. Mfethu baba ama package. Kuno DJ abaziwayo ukuthi noma ngabe kuthiwa yipi event enkulu kuzoqalwa ngabo. Utira, DJ Soxy, bonke labo bantu somehow they have managed ukuthi nabo babe i-brand eyi-face yeThekwini. But abakaze ke batshele umuntu ukuthi wenza kanjani ukuthi ufuna ukuba i-face yeThekwini. Uyabo, ungaze uba blame wena uthi hayi mfethu bayavalelana ngaphandle, but i-reality ithi bona basebeyi-face yeThekwini. Mhlawumbe sesingabhema umasipala ukuthi yena umasipala akasawaboni namanye ama-talent to add kulaba bakhona, angabaqoshi to add kulaba bakhona. That's another issue, because most yethu especially la eThekwini abanye abaningi badepende kuona lama gig kamasipala, yabo. So into eyenzekalayo la labafowethu laba abama resident ngike nga experience lethu noma mfana kuthiwa uCubase, engiqala nje icareer yami ngithi ngizama ukuba DJ. Ngathola ukuthi kunento abayenzayo efanayo yokuthi hayi sizokhuluma neboss ithi asinamali, yabo. Noma usushilo ukuthi hayi okay angidingi imali, ngizodlalela nje ngiphakamisela igama lami, but still they will never let you play ngoba bayazi ukuthi ekugcineni uzoba sharp, upopa ufanele ushuthi uzobashiya. Kodwa muthi uyabheka ama-poster abantu abafakayo, mfethu lokho ebafakile nje abantu mfethu abangani bakhe mfethu, bona labo bantu bona ikwenziwa kanjani. Cela usho i-comment lapho kwi-comment section ungibuze, I mean like wena ucathi le solution singayisolve kanjani yokuthi kuphele lento yokuthi kuvalelwane ngaphandle. Angithi manje sikhulumile ukuthi ithe okay igoli likhulu,
bese kuba iTheku lincane lento futhi ihamba ngamaphek ukuthi uma uhamba nosibanibani yebo leyo nto bese kuba ukuthi ama resident DJ nawo mfethu anesandla kakhulu kulento yokuvalelana ngiyawablame nje kakhulu eindaweni eziningi ibona abantu abawumkhiye kulento esikhulumayo laba aba well established engeke ubenze lutho ngoba mfethu igama labo liyabasebenzela igama labo liyabakhulumela and futhi ngeke uze ukuvimbe lokho uma kuqashwa bona kuqala njengoba kuzi metro nje uyabona ukuthi abantu abaqashwe lapha eMetro but imetro uyayibona ukuthi nayo ngendlela esisethe ngabe engathi iqale yabuza kuqala ukuthi sithathe basike ba ngoba ibalanced inabantu abacula ngeafropop bakune show yabo bane event yabo kuba abantu abaqobe nomaskandi kubo DJ yabo bese kube main event which is good for it. But what's your open or honest opinion about lento eshiwe le ntombazane le sebeyithuke kakhulu ku social media yabo ngobuso bayo noma ngobuhle bayo noma ngombono wayo ngoba abantu baseThekwini abathanda ukuthi khulunywe iqiniso yabo bazofuna lokho enqethezwa kuvikela osibanibani kuvikela ubani ngoba iTheku lona le iyona into futhi enzima kakhulu leyo eyenza ukuthi kube nzima ngoba iTheku lincane uzothi ukhuluma ngosibanibani uyayibona awusaperforma awusasebenza awusuhlele ekhaya ngobani wakhuluma ngosibanibani of which nesonke siyayibalekela lento yokuthi kube nombono like abantu baphawule abantu eThekwini you cannot call out umuntu okwenza into wrong or abantu abenza into wrong uvinjwa ibona laba abangakenziwa lutho ade ngibuka nje abanye ebekhuluma ngandaba kalosisi bethi ukhuluma into angayazi but ngiyazi ukuthi mina ngekathi lo mfowethu lo naye singakadumi into zakhe bekhuluma exactly into eshowe losisi ngoba into zakho seziyapopa manje usudlala ko Live usudlala ko Yuko usudlala ko Rich usubona ukuthi imbono nje uwena nombono ongcono kunawo of which is wrong engabe nawe ufaka input right ukuthi no guys but kulento show sisi why singenza kanje yabo baningi abantu nje abakhuluma into abayithandayo ngalento abashoyo lo sisi yabo and then issue yokuthi every time mukhuluma indaba yemali kuthiwa sinayo okay hayi ngithi ngizodlala mahala yabo no akwazi ukudlala mahala isikhala sikho how kanjani next week babiza uKabza the Small flights accommodation everything so nje i-local talent nje bottom line ubozazi ukuthi awuyilutho ngakini now omunye umuntu angabuza ukuthi iyiphi solution esingayithola kulento isolution i1 engicathi mina ongayenza ukuyivulela into yakho noma uhambe uyobheka ezinye indawo ezama establishment ukhulume nemanagement yakhona la uma usuvalela abantu kuphele kanjani take a look for instance indaba kaDlala Thukzini uDlala Thukzini ubehamba neAfro asuka uDlala Thukzini ngambona no Dr Ben but manje umbheko uThukzini ushintshile manje usewuThukzini Dlala Records uyenze kanjani lento okay uyila ufunda khona ukuthi wena ungayifine tune kanjani yabo njengo skills most yabantu abakwazi ukuthi babe nezinto zabo eThekwini Donkey Boy bonke abantu abakwazi ukuthi babe nezinto zabo eThekwini yabo especially mo DJ awukwazi mfethu ukuthi mo DJ ungabi ne-hit ungadrop something yes vele manje sisebenza ngendaba ka one hit wonder sifake ku Facebook sifake ku TikTok ube viral supopini if ungakakwazi nokwenza lokho yabo uyohlezi ukhala ngokuthi uvalela ngaphandle but if ukwenza lokho bese uba nenkinga kanje okusho ukuthi sometimes nawo nenkinga maybe mhlambe i-industry okuyona akuyona eyakho change it shintsha golufa zama enye into mabekuvimbela ngapha nangapha vele uyeke phansi lento uzama enye into so sikabeka nje imbono lapha ku comment section Durban online podcast ungakhohlwa ukusubscribe
bafethu ni-like le video yenza ukuthi nesiqhubeke sikwazi ukukhipha ama-content afana nale. Asilwi namuntu, asincithezi, but ama-facts. Nawe phela siphushe manje sekuno-TikTok manje sekunento easy kakhulu yokuthi abantu bakwazi ukubhopha. But abantu bafuna ukuthi banikwe ngeplate. Usisi right impela, but la eThekwini mfethu lento yokuvalelana inkulu kakhulu, you'll never believe. Yabo nje ngiphathi lapha eDevonport laphayana kunabantu abavimbile into eyisimanga laphayana. Thothi uDJ wedwa odumile okuyena ophathayo. Uma engakuthandi angeke aze akufake. Yena kodwa unesinkwa sa daily bread. Yabo? Lapho uzodlala the very same tracks ayawadlale last week, awadlala last day, awadlala waya. Le njengoba ngishilo ukuthi i-challenge ayisekho, lento kuyi-challenge ukuthi ngifuna ngizozama ini Afrojack, no. Cha, uhleli kulento uzodlala lento ngoba usumemorizile and uhleli phezu kwayo nje awusuki. Inkinga iqala lapho ukuthi nina as a brand wena DJ uyipresenta kanjani? Why sonke isikhathi sihlezi sikhalisa ukuthi iJozi this, iJozi that. iJozi ifika nama-management, nama-road management, stage manager, wara, i-crew yabantu abawu-5. Thina la eThekwini o-DJ bafika nabantu abawu-10 bezodla i-rider. Yabo nje mina mengiyoperforma angisayingeni nje indaba ukuhamba nabantu. Bangikhipha komunye ubaba okuthiwa unala wengibizile kwi-Dadi July. Ngahamba nabanye abantu ngoba ngangena moto at that time. Ngase ngicela abantu ukuthi bangithathe sihambe nabo. Intombi yalomthaka yafike yabiza amamowe angekho lapha. Idakwa naye izenza islay queen kanjani mina ngisestage angazi. Lokho kwathi into angiphindanga ngabhukwa lapha. So ubani umuntu ongamthatha serious oza nabantu abawu-15 abangayona iparty act but abazokhaphaza imali noma i-rider yasendaweni yesigameko. Serious manje inkinga inkulu kodwa thina siyiboni. And abantu abazokwazi ukuyilungisa leyo nto ibona abantu abama-artist. Ngeke uskills mfethu ashaye ingoma eblind kanje bese umthola kuma-tavern alezansi. Sehambile phumelele manje. Hlala Thukzini sephumelela kakhulu segoal manje. Sephesheya. DJ Melon sephesheya. Yayibona sikhuluma ngiyayibona nawe ukuthi ngenza. Maybe uDJ Melon isitori sakhe ngesazi. Bamvalelele kakhulu lapha ko Fact Urban Rocks engakwazi ukudlala lo music abawudlalayo no Dark Cup no Black Coffee la base create yabo into. Anyway, City is the biggest event right now. And in ama sub events amancane asupporta yona. Yabo? And the main market yabo is overseas. And then they created another market like South Africa eThekwini ukuthi abantu bathole, and it's very successful. So you create something like that. Yabo nto ngisho. You cannot blame others. Yabo? Mina ngiyisupport inkulumo wasisi because it sparks debate and izokwenza abantu baphaphame, and also it asks another question kubantu establishment ukuthi really what do you guys really want? You want talent, you want image, you want trending people. Yabo? And then let izovula namehlo kwabanye DJ abancane ukuthi okay, maybe we can change the tune senze kanje. Manje la eThekwini anifuna ukugxekwa. Anifuna ukugxekwa, anifuna ukcall out okuthiwa wenza ukuthi alifuni leyo nto. Sengosusihlama usuyinja nomona wazini ngoku DJ afusek nawe wahlolo ukuthi into enganamsebenzi. Ake sikhulume mfethu kwi-comment section. Tell me what you think about this whole situation. Let me just play one more time a few minutes of the video sis. Kuma clubs yashema vengeni, but I've never seen ivenga elokhunjeni at Azar. Vele sihlala si rude.
indlela ama-mad bodies atinyela ngayo, they have never been given an opportunity yokuyi-showcase lapha emaklabhini. Alisekho ngaleyo ndlela yini ithalente wema-Durban Club owners? Ngiyabuza because I feel like abanye talente liyancishwa. Yabo nje ukuthi ithalente liyancishwa uqinisile, kodwa if ngabeka nje ngenye indlela, igqom is iwusharp but igqom ayidlalwe noma ekuphi, and abantu begqom baziwa njengabantu abawosikhotheni, abantu abayindlavini, abantu abenza noma kanjani. Ngike nga-experience leyo nto, ngathatha isound yami ngayisa kwenye ama-tavern la kaMashu bengena sound, yabuya kuhlephuke yonke into, desk kusho ipika, ama-driver, ama-tweeter, amplifier abayi-overridile. Those are things that ezenza ukuthi abantu begqomu kube ngazuthi bawusikhotheni. Yes, bengawadlala abacula anama-tags abo, because sometimes basuke sebewa-remixile sekwama-bootleg noma kodwa sekwenye event noma kuyiwona, kodwa uzothola ukuthi adlala o-DJ ongadlali vele igqomu. But yabona labo DJ baselokishini abadlala igqomu ngempela, hayi mfethu, hayi bawushawuthayela baqambela amanga, kodwa kuney'ndawo abangeke baze bazingene kuzona ngenxa ye-branding, yabo, ngenxa nje yesitayela ne-branding, yabo. Akulula nje e-rooftop ufike udlala igqomu ngale ndlela oyithandayo, akulula. Eyase-Westburn igqomu i-controlled, yabo, it's acceptable, yabo. No-engineer bakhona bayayazi into basube khona, yabo. Akulula nje ukuthi ungavele wenze noma kanjani. But yes, bayalidinga ithuba sisi wami ukuthi bangene bayocula kulezi ndawo ey'shoyo, I mean bayoperforma, but istayela asifani. Cela ukuyivala la guys, nokuthi khona ngikushile, cela ukushiya kwi-comment section, nokuthi khona ngikushile obona ukuthi ungaphawula ngazo, please ungaphawula. Don't forget to subscribe, like and share. This is the Durban Online Podcast. Kama lama Fly Motion, ngizokubona kwenye video elandelayo. Thanko.